Cool, right, my love? Just got flu, but I'm fine. The flu? Ngangizondele yazi phela flu yenu kule age yenu asase flu kuphela ihlangane nezinye izinto flu nini kwashoka nini no ICU nini nama banana I was going to be with you the entire weekend. nini there's a memorial service cha ke flu ngathi yabona sesi memorial service yakho siyakhala nkulu ti No. Nigalo cuesta. wena saboshaya memorial ti umuntu nomashona kuzoyenzeka lento ukukhuluma ngashona ubani ofuna ukukhala for ukuthi ukulushonile angeke sikhala ngoba singazi ubuhlungu angeke sikhala ngoba siyabuza ubuhlungu uhambile mara titi momo Titi I will continue sis. ngiyabona tombstone yakhe inamakatini my cough mixture what like now khomozo emotional ngiyabona ikontiri ama sign ama stop sign robot has got tombstone robot Mom Edna mamunya. oh isi blesibhedlela eswisili cabanga fanele ukuyosibhedlela namhlanje cabanga uyosibhedlela uthatha yo check nje igazi ukuthi CD4 count isase right uwele isiling usabilindile and yazi aba public imani ngajaha ikiteni jahile niyakhula mos yabaza bona zabona ayikiteni jahile niyakhula mos uzogqila uthi yini leti gqila ene lo muntu akubuza uthi ile gqilo phethe izinyo papa ukwaphatha izinyo bese ufuna ukukhuluma nawo la athi no right and yalazi izinyo ucela ngetablet uthi lithule bese libuye futhi udathe ngiparaffin lalela Paraffin. adukhola ngikasi I've never. abazokutwitha ke Dikhulile lithuke lidile lithule paraffin. libuye ngabo 3 ekseni and andinamoto kini ufuna ipetrol lazima ngatholi unlimited encane nginamanga izinyo Actually super nje uqhubhe kuna lapha izinyo lithi ke ungafaka petrol ufaka igas igasi wenzeni alisathuli lifuna isibhedlela ke lapho bese uhamba esibhedlela uhleli ku queue ngapha kunomuntu uphethe iflu ngapha wena unezinyo ngapha wenye bamgwazile nonke nise reception nonke nimele udoctor yi1 yazi kuphi usechabu bese uzwa into uthi noma badlosisa nomzimba makahamba kunento enyakazayo mara lento izowona bese wona isiling papa ule isiling nama light reception cabanga wena uyi-intern reception ngimsebenzi nazini uNkulunkulu muhle yazi uNkulunkulu muhle umntana uthola umsebenzi yazi ne yaphela indlala awelesi and isiling uvela umbashe ke idust Bakanye idust manje akusona ngamuntu papa ngithi yasingadlala ngabo abakajwa amasilingi cabanga noma sithi kunomkhulu beka lapho abantu abadala kuhlaliwe ngabo ubona yabona mina ngazi what's wrong with the Department of Health Bob I don't know what's wrong. First it boku truck phethe abantu abarong bashona abantwana babantu manje kuwa ceiling. What's next in the country? Hasn't he language just spell about asinama na lithamba ne drip uzoyifaka endlini. Uyahamba ne drip. Noma sonto nami nje hayi shodo nje noma nganzi nje. Ya Bluetooth lalela ama drip like likhanti lejo yo like na papa hayi kabi ngihlala ngisho asivaleni nkulu. Yeah. Now let's go on and leave. You guys want vacation or holiday as a country asihambeni sonke. Sami ku vacation. Vacation. Kamgabuna 98 angithi.
93 104 somewhere there. siya umgaba akekho sho umgabe naye uthathe ukunina khuluma bro eZimbabwe ispeech sakhe 3.5 hours lokuthi and and une open act ya rethi na sinembongo like yaham yo yena Oliver Mtukudzi